yobavulela isahluko bayophambuka embusweni, babezibula bamkhafulele ebusweni. Sengaqelile embuzweni, uvukela umona ulahlekelwa ubaba. Umuhlu nemibala wingilosi eyisimanga, yonakala ukubala ubalisela ubala. Inzondo ingene ekhanda ubheka uzulelwa amanqa. Ubaba umisa amagquma namathafa, ulwandle nezintaba nezintaka yisibhakabhaka. Ubona kunemibala, wakubeka waba ingelosi, wakubeka wathi inkosi. Kodwa mokuhamba lona lokulahla wayimosha indlela kababa, waletha ubumnyama wabafundisa izilimo zenyama. Isijeziso sakho ukujikiswa ubheke phansi, khohlisa ushaye ngekhanda ububi nabo banda. Ongaphezu kwakho konke walula isandla, wasinikela ngeyakhe imvana, wasembathisa isikhumba sesicasha sesivala sesaba. Yayikhona naye ubaba, yayikhona nje igama, yayikhona yikubaba. Bayibona impela ihamba yezizweni ngomunye umnyaka, bayikhomba bathi naya inkosi.